Asibingelela mbukana KZN TV sikwamukela uhlelo lethu lanamhlanje lwenqikithi la sithi khona isukaphi lento. Namhlanje sibuyele futhi nesihloko sethu esibaluleke kakhulu. Sikhuluma yona indaba yothando. Ngihleli nobhuti Xolani uthena ke kodwa namhlanje noma engayikhuluma ezomjolo kodwa ngoba sengimcelile uzosale seyikhuluma kodwa yena ukhuluma umshado hayi umjolo. 03578988855 nokuthola yami at 1kzntv.co.za. Kunjalo mbukana KZN TV sihamba nayo ubhuti Xolani namhlanje sizokhuluma yona indaba yomjolo. Sizokhuluma ngasemjolweni namhlanje ubhuti Xolani ezomshado nje ake sime kancane ngoba vele ukuze sifike emshadweni ubhuti Xolani sisuke sidlule khona la. One way or the other kukhona la sisuke sidlule khona. Manje ubhuti Xolani into eyenza ukuthi ngithi asisikhulume lesihloko ukuthi awusikhanyisele. Iscenario yesibili ubhuti Xolani nginomuntu ohlangane nomuntu wesilisa ngoJuly. Uselotsholiwe. Yes. So ngihleli nje ngiyayibuza ukuthi kanti kusuke kuvimbephi? Ngoba bake basitshela ukuthi abantu besilisa hayi ngidinga isikhathi sokumfunda. So ngitshela ukuthi lonje behlela u3 years hayi shothi uyamfunda. But ngathuka uma umuntu ohlangane nomunye ngoJuly uselotsholiwe kule nyanga esikuyona sengiyayibuza ukuthi kanti laba abafundayo basuke befundana ukuthini bhuti Xolani asikubingelele sikwamukele. Ngiyakubingelela sesinokuthula ngibingelele nababukele emakhaya ngemakhaya. Ungixolele vele bhuti Xolani sokhuluma ngomjolo namhlanje. Hayi asixoxeni ngawo ngoba sesibona ngathi ikakhulukazi nje emhlabeni usudominate kakhulu. Udlula umshado. Mase uziba kanti kuyafiwa futhi ku. Sibona futhi lapha kuona kuyazalwa kuzalwa kakhulu okudlula emshadweni. Sishoda ngezingane ngapha emshadweni ziningi ngapha emjolweni. Iningi into esiyenziwa khona efanele abenziwe emshadweni. Bayithe kufuna sixoxe ngawo ukuthi hey nakhona ke kulungile alike nithi ni lapho kodwa ubuka ukuthi ubani lo jola naye. Ngoba kufanele umqaphele sisile umuntu ojola naye. Manje ke khona abantu abangena emjolweni ngenhloso ukuthi bafuna ukushada. Kodwa futhi lo muntu angena naye emjolweni akambhekanga ukuthi yena uyafuna yini umshado. Ngoba kuyenza ungene nomuntu emjolweni kanti ufuna umjolo yena kuphela hayi umshado. That's why thina amadoda siyajola nomuntu iminyaka ibe u10. Akusiphathi kabi noma kahle ukuthi uyiphethe kahle kangakanani. Masingezokushada asizokushada. Sishada umuntu esizomshada. Ngoba masishada la sishada ubambo. Asishada ukuthi sijolena, asishada ukuthembeka kwakho kwesikhathi eside. Ubambo lwami mase ngithola ubambo lwami ayikho into ezongivimba ukuthi ngishade nobambo lwami. Ngoba ubambo lwami uyabona indoda mayingakangeni ingakakhulumi language yomshado kuwena ikakhulukazi nje ake ngixoxe nabantu besifazane izingane zethu. Uma umfana engakakhuluma umshado usalele lo mfana sebuthongweni. Njoba kuthiwa indoda yalaliswa isikhathi eside kwase kukhishwa ubambo yathi mayiphaphama kwathiwa yini le ubambo lwami leli ithambo lamathambo ami inyama yenyama yami ekusho ivuke ebuthongweni. Izinto ezenzeke ebuthongweni awukwazi mase nibhekile ucabanga uzokwenzeka lezo zinto lezo. Funa intombazane understand umfana ukuthi mayihlangana naye mayixoxa naye imuzi ukuthi uphapheme yini noma ulele. Uyabona mawuyifaka wena emjolweni nomuntu olele kanti wena ufuna izinto zomuntu obhekile hayi kuyaphambana kakhulu. Understand nje ukuthi umfana uyilalele until uNkulunkulu azakhiphe ubambo. Wena usile ubambo uyinto yani nje yokubambezela umbathiza mayigodola njomelele. Yebo ngoba kusisikhathi into ehluphayo nje abantu balwa kangaka kufiwa kangaka khona umuntu ojola nomuntu iminyaka acabanga ukuthi yena nje eyibone sekuyena ozoba semshadweni. Omunye ezethandwe kubo komfana athandwe ngempela ezebe umakoti ayibone naye nje umakoti kanti umfana ulele. Ngoba kuyenzeka umfundisi avuka umfana angaboni mina ngihleli la kade ngimbathe sabona omunye. Iyona lento engichazayo ukuthi mesevuka uvuke yonobola lapha abone khona ubambo lwakho ukuthi iminyaka mingaki ukuthi ingane ingake seninazo leyo nto leyo uyitholelele. Awukwazi ubeka umuntu icala lento obelele ngayo
ngoba fanele wena umfana mangabe ezokushada ukutshela same time ukuthi ngiyakuthanda uyazi mangubheka ngibona unkosikazi ilanguage ekhulunywa kuwena ilalele intombazane fanele igeqeke amadlebe ukuthi utheni umfana ngoba mase sithetha amacala usushuba sizofuna isingeniso somfana sathini wathini mfana naye sekubuza khona lapha ngangakhuluma nawe khona ngomshado cha manje sibangani mase ngiyolobola lapha engizoshada khona wena ngangishilo ukuthi uyazi ngiyakuthanda yabo nje masingayihambelana yabo masingahamba nawe nje ngukhiphe siyeThekwini ngiye nawo ukucelile ukuthi uyinto yakhe yokuchitha isizungu lapha azobe ehamba khona not ukuthi ufuna umshado umfana mase efuna umshado uyalazi igama elithi umshado akadidwa nje amagama umfana uyazi onke amagama ukuthi ngibona unkosikazi mangubona ekushela nje uyayifaka indaba kankosikazi kodwa mangabe sengokunye kodwa nami wangibiza ngomamazi phela le uyezwa nje kuyadlalwa nje lapha mase sishada asinabo mamazi sekuwumama impela ke lo wekhaya uthi ngibona umama wekhaya hayi mamazi leyo nto yayaziwa ibhalwe nje ayikho nandawo ukuthi yini mamazi uyabona lapha amagama lawo okuteketiswa oh baby oh sweetie uyinto nje ukumunyunga yonke leyo nto akuyinto eserious ungayithathi ke wena usuyenza ibe personal ngoba sasike sakhuluma kancane esidlula nje ungafani ngoba namhlanje sizoxoxa ngakho ukuthi awukwazi indoda ngeke ibe ubaby kahle indoda futhi nonkosikazi hayi akuyi ubaby kahle unkosikazi amagama nje mhlawumbe lawe singeniso kudlulwa kodwa kahle kahle nje isheshe iqonda indaba yakho ukuthi hayi umakabani noma uMessi sibani oh baby laba amagama okujoka mangidlalisa ungayithathi serious leyo nto bese uyenza ibe personal siyadlala it's either uMessi Simpungosa noma umakamfana uyabona lapho kushubile ke sekwanjwa ke ngampedi hey mafana kusasa kuzokwenza ukuthi maka sibani bani kwenza ukuthi hey uyabona nje abamakhelwane bekubiza ngoMessi manje lento yasemjolweni iyona into ebulelise ngoba sike saxoxa nabafana nje kakhulukazi ukuthi ungathi kujona intombazane ingaze ibophezele ngalutho kuyo sekuzwakala ukuthi wena usufundisa ingane yakomunye umusi konjolweni ingane yakomunye umusi leya ayihlangene nawo isazobona indoda yayo yangampela efundile lapho kade uyifundisa iyothi sesesikolweni nje ithi iyavula amehlo awunanga ubaba ngapha ubhebi ufaka imali nanga ubaba kodwa iyambona nanga umuntu ke ngashada naye aseyitolo Bhuxolani Mbolani KZN TV sihleli nawo Bhuxolani kaMpungosa namhlanje sikhuluma yona indaba yasemjolweni ngithi ngithanda ufuna sikhuluma ngomjolo sikuwo kumjolo seyitolo sebuya Asifuna sikwamukela Mbolani KZN TV sabukela uhlelo lengqikithi sihleli nawo Bhuxolani kaMpungosa namhlanje sikhuluma nje umjolo sifuna ukubona ukuthi uzufika emshadweni nje kwenzakalani la emjolweni ngoba useshilo Bhuxolani ziningi izinto ezenzeka la emjolweni yiyo lento esimphoqa ukuthi manje asuke kwiposition yakhe ezokhuluma yomjolo ngoba kwenziwa izinto ekufuna ngabe zenziwe kuyazalwa khona la emjolweni kuyashawana khona la emjolweni kuyabophiswana uthi kungcono ke manje akasuka ezokhuluma le ndaba yomjolo Bhuxolani besaya lapha nekutheni omunye uhlangane naye ngoJuni kuwo lonyaka bayashada manje lapho ke sisiqinise elikhulu uyabona lelo ngephikwe mawusumbonile umkakho ayikho into ekubambezelayo ngoba indaba yokubona unkosikazi ayikuthatha amaviki amabili maningapi ngoba lento kankosikazi umbona uqala ukumbona nje edolobheni ingabe nihlangana edolobheni ukuthi lo unkosikazi wami lo umthuze uthi yabona uyeke ngqo ngoba kunezinto eziba kumuntu wesifazane ozoba unkosikazi wakho mawukhula unonkosikazi wamaphupho ayikho indoda engamphupha unkosikazi wayo noma engakazihlangane nayo ngoba kunzima uhamba upatanisa la endleleni ngenxa yokuthi awuhlangani nomkakho amadoda akanayo lento esizungu ngampela ukuthi babe ibanjwe isizungu ibona yonke into right kodwa yona isuka inali iphupho umkakho njengami nganginayo umkami ephusheni ngangithi
ngeke ngithandane nentombazane engifica irelaxile ngakufica urelaxile ethi hayi uright wena ngifuna umuntu oright ngifuna umuntu ezomqala phansi ngathi ngifuna ukuthola intombazane nje nibiza ngani inwele lezi ezincane ngathi ngifuna lezo nwele okokurelaxa kuzoqalwa yimi ngifuna eqalwe enziwe yimina yonke into ngimdweba abe yilento engiyifuna kodwa ngimfuna osakhiwe ngine ngaba nesikhwele nomkami ngingakamazi nganginesikhwele nomkami ngingakamazi nginento ethi mangimfice elungisiwe ulungiswe ubani mangimfice egqoke kahle uthathe iphi yabo nje ngazi uthi unaba abazali kodwa ngifuna ukuhlangana nengane egqokiswe abazali uyabona ke ingane mayigqokiswe abazali uvela ubone lo impahla zabazali lezi akizo lezi uyambona umuntu uhlangana naye edolobheni lezi zikhethwe uyena futhi lo muntu omthengele zona uyabona hayi no uyimisele ngokuthi ufuna ukumbona emuhle akabe mhle naye ngoba umese ngizomshada mina kodwa ngambathanda abantu besifazane engihlana nabo edolobheni bebahle kodwa ngabathandela umshado kodwa ngibathanda futhi uyabona hayi uthi ngangibayeka cha ngangibashela kodwa hayi phela uthi ngushelela umshado owami umshado ngangithi ngizombona ngezinto ezithile ngakufica uneinzipho exhunyiwe yonke leyo nto ngangithi nje awuqualify nje ngeke uzube umkami nje sidalo ngoba kodwa ngiyakuthanda kodwa ngikutshela ukuthi nje angikhuluma indaba yomshado na kodwa ngiyakhuluma igama lokuthi yasi ngiyakubuka ngakuthanda ngithanda ngiyazi namtha ngimisele lutho lokulungisile naye kulungile uyobona naye ukuthi niqhubeka kanjani kodwa nami ngiyakuthanda kodwa futhi akuyinto engiserious ngayo ngangeke ngibulale umuntu ngalabo bantu ngangeke ngilwe namuntu ngisho eseqhamuka sethi nanga umuntu wami ngithi ayivese ngisheshe ethi nginomuntu ngithi hayi kulungile ukuthi unomuntu ngiyathanda kodwa ubona ukuthi lento yami ayikho serious manje abantu ke bevele bezoba serious ezintweni kudlala yilento namhlanje sizoyikhuza ukuthi umuntu mabe kujolo bheka phela ukuthi nikwiphi level nixoxe nathini niqala ukukhuluma yiphe into eniyikhuluma manihlezi unaka yonke leyo nto manise wimpi nixoxani leyo ngxoxo leyo yazi ukuthi ingxoxo yasemdlalweni noma ingxoxo yasemshadweni mangabe nixoxa ilanguage engakhulumi lutho ngomshado nihle nize niqede umuntu amoshe konke ukudla engakhulumile ngomshado bokwazi ukuthi lapha hayi ngoba nowesifazane fanele phela mangabe naye ezenga lokho umuntu wesili umuswe nje naye ukuthi ukhona emaphusheni omshado kodwa nobabili manje ngayikhulumi kumithwa ingane isalo ingakhulunywa omshado xoxe ngokondliwa ingane ukuthi ufuna imali yengane ufuna amana phinde kusalwenye futhi kodwa ungathi egcineni busuthi ukhona umuntu wayakuthembisa ukukushada wena zala wena obugudi lapho kodwa hayi ukuthi uzoshada umfana mesezoshada akumthathi impela inyanga ukuthi decide ukuthi ke lo ngiyamshada ayeke lo abesemfunda iminyaka emithathu ayikho leyo nto okufundana ayikho ngoba masikhuluma nje lento yokufundana labantu abakhohlisana ukuthi kuyafundwana ngeke uzumfunda umuntu ngendlela ahlaniphe ngakhona mekubona ukuthi uzomfunda uwenza lento oyifunayo ekwenza isilimi impela ke ngempela enze lento oyifunayo akanqeni ukuyenza u5 years lento oyifunayo kodwa mhla washada wayithola naye lento ayifunayo uzoyiveza ukuthi yena mina umzwe sethi mina ngicela ungilalele kahle ukuthi ke mina hayi uvela ubonke ayisafika kumuntu wangempela hayi lo mdlalo kade siwenza umuntu nje ngeke umfunde 10 years time senisemshadweni umuntu uyakuvezela ukuthi yena kahle kahle ubani mhla iveza futhi ngeke uzukholwa omunye uveza ecacisa ethi ungenza into oyenzayo leke ngiyiyo ke le ngqo manje akufuni ukuthi mawusemjolweni bese uzakhela izithombe ezinkulu ngalomuntu ojola naye kanti ahaze ikhulume leyo kubhlungu ubhuxwana ngoba kwesinye isikhathi size siqale sakho imndeni bese mase ngakho umndeni ngesacrifice yonke into ngondla ingane ngenza yonke into wena ngapha esikhundleni sokuthi ungilekelele ngeingane ubeka imali yokuyolobola uthatha yona le mali ufuna ngabe ungilekelela ngayo ingane usuyolobola unkosikazi ngeke ngingahlanye ekhanda uyingozi ngoba ngengathi nje amantombazane kufanele kube yona esiwafundisa kakhulu ukuthi umfana olele akakhulumi ngomshado umfana eyilalele
uyingozi ngendlela emangalisayo ngoba mhla ebona umuntu ozomshada futhi emcabangweni wakhe ngobelele nje akakuboni wena ukhona kodwa akakuboni kodwa uyakhuluma nawe kodwa futhi akakuboni ulindile umuntu azombona mhla embona lo muntu ngeke jikwe ilutho iyona nto ke ehlukumeza abantu besifazane ingakho baze baqaba amadoda uthi ayizinje kanti ibona abanga understandanga kanti intombazane efundiseke kahle ithi fika nje umfana ibisibona ukuthi ubani imasi eli kodwa mangabe ifundisekile ngoba awukwazi ukuzazela leyo nto ingakho ke into esishaya manje abazali bayasebenza ingane sele no aunt ushiye zakhe izingane ekhaya lo aunt abashiye naye izingane umsebenzi wakhe ukuyiwashela ayinele ayinika ukudla mesenze lokho ke style akakwazi ukubiza izingane ayihlalise phansi ayitshela ukuthi umuntu wesifazane umuntu okanje mawufuna umuntu wesifazane fanele ugane umuntu kanje no ayikwazi futhi ukubiza ingane yesifazane ayitshele ngomuntu wesilisa uyixakekele uthi mayise eyenzele lokho aqashelwe ethi ayiphume kimi phuma kimi ingane mazimbuza izinto akanasikhathi uanti ngoba nayo ukhumbula izingane zakhe kanti nalabo mabebuya emsebenzini babuya bakhathele bakhuluma ilanguage yokuyogeza yokuyolala isikhathi sokuhlala nezingane bekhuluma ukuthi umfana okuthandayo uyomuswa ngokukhuluma kuwe indaba yomshado uma exoxa umshado lo mfana bokwazi ukuthi ubhekile uyayi-understand indaba yakho Asiyitolo mbonani KZN TV hlena Bhuxolana kaMpungose siyitolo siyabuya Asipina sikwamukela mbonani KZN TV sibuka ihlelo lenqithi hlena Bhuxolana kaMpungose namhlanje kunombuzo omkhulu ongenayo ke njengamanje Bhuxolana because usufundisile ukufundisa kwakho kabili khona abazozwa imfundiso khona abangeke beze khona abazothatha ubuqili emfundisweni na umbuzo uthi ke njengoba usufundisile ukuthi umfana okuthandayo uzokhuluma ilanguage ethize na usuyishilo ukuthi ithiwani leyo language leyo so okuthi khona ogalakajana sebezothatha lokho okushoyo behambe beyokusebenzisa sethi hawu unkosikazi ngizokushada nje ukubona ngizokushada iphela iminyaka uphele wesibili ngizokushada nje nami ngize ngithembe phela ngoBhuxolana washo wathi angikade usha sengokwazi ukuthi kanti mhlawumbe useyangikhohlisa ngalokho iqili liyashesha ukubanjwa oba liyacikeka alifuni mabe likhuluma into belikudlalisa ngayo bese nawo lokho ukhuluma yona aliyithandi lona liyazi ukuthi lalisebenzisa for ini alifuni kulokho uxoxa ngayo ke nawo usulokhu belesela liyacikeka nje liyashesha ukucikeka ngoba lise ngaleyo nhloso elise ngayo uyakwazi ukushesha ulibambe ngoba uma kubone mhlawumbe uthi uyasebenza uthothi usanga leyo nhloso uthi uyasebenza esekhuluma indaba zemshado kuwena ikhona izinto ezizomcika ngoba esengothi uyasebenza nje zithi isuka kunezinto aseyifuna kuwena afuna ukuyibenefita efuna ukucheck ukuthi mase kusemshadweni izotholakala yini kanti umuntu wesifazane ngoba ngithi abantu besifazane ibona abakhe imshado ungabona kekezelwa nje la kusokekezelwa khona umuntu wesifazane unesandla lapho kakhulu ngoba kubonakala yena efanelekile waba unkosikazi uyakwazi ukuthi usutholile iqili elikubona ukuthi uyasebenza bese unquma ungaliniki ngisho usuka ngisho yonke into eliyicela athi akunamali iqili ke liyakhathala alifuni mangabe into elise ngayo ingenzeki liqhubeke nalowo muntu basuke selibonile ngoba ukwamtshela nje ukuthi imali yebo ngiyasebenza kodwa ikhadi lihlala kumama noma kubaba ekhaya mina imali nje uma ungibona nje ungayicabanga imali wamtshela ukuthi angayicabanga imali umese ngayo uyacacisa ukuthi hayi ngeke imali yakhe ihlala kumama umdala kangaka uthi mdala impela kodwa ekhaya ngiseyingane hayi dina impela nje udina impela ngoba inhloso umfana asuke senga uyayiveza ngoba even mefuna ukulala nawe makwacacisa ukuthi hayi ke lapho
asifiki lapha mangabe bese ngalokho kuphele hit and run uvele ecacise nje ukuthi ayikho ke leyo umbone eshintshe kuseni ubonto ibiseka lento amantombazane kumefundiseke kahle asheshe ukubona istory somfana nangu umfana uze ngalesi story lesi ebese sheshe futhi ukhoxa yena ungahoxi kube wena uthothi wena usumfonela uyintombazane ungakuphi ngiyathanda nje sibonane kodwa hayi lento ecabangayo ke yona engenzeki wangayithonta ayifunayo uyashiya umfana kodwa mengabe kuthanda ukubekezelela umtshelile ukuthi soze sibonane mase sishadile ethi anginankinga mina nalokho anginankinga umbone eqhubeka nokwenza izinto eziright usushilo angakunaki ngempela angakuhluphi nje kubingelela uthi uyakunaka nje ukubingelela ngokukhombisa uthando kodwa le othe awukho right kuyo noma ukabi ready ingenzeki kodwa akuthandi kodwa lo suke sengayo wamtshela kanye nje vele ethi hayi mebuya mhla ebuya uzofonela ethi awukabi ready namanje lokho ethe ukuthi mawuthi angabi ready uyahamba futhi uyanyamalala mebuya futhi uzobuza lo mbuzo unombuzo wodwa ufuna uzuphendule ethi futhi uzotshela abangani bakhe ngizomxina uyoze kanti mangabuna unesinqumo hlala esinqumeni sakho uzobona ke intombazane iyakwazi ukushape umfana abe yilento eyifunayo futhi mangabe engashepheki lo mfana intombazane iyakwazi ukuphuma kulo mfana kukhona ke omunye umkhuba ke ngiyazi ukuthi awuyithandi lemkhuba yasemjolweni khona ke omunye umkhuba ke esesiwenza ke Bhuxulani ukuthi uma engangiloboli ngibe sengiyamgcwalisela ngemali yokuthi akaphuthuma ekhaya ayongilobola asikho isidine esinjengaleso mawusenza umfana bengakuloboli akulobola bengafuni hayi ukuthi ushoda imali akekho umfana ushoda imali la eSouth Africa hawu abafana nje abanezimali zabo nje abashoti mayengakuloboli ubona kuphela u6 months akakufuni akakuthandi nongasebenzi ayibo ngani mina ngishadile sisinokuthula nginengane umfana into afuna ukuba nayo umfana nje abantu beyinqumo labantu into afuna ukuba nayo umfana uba nayo ngidrive imoto angisebenzi umfana into athi ufuna ukuba nayo uba nayo umese abafana wena ubona ushoda ngemali kodwa uhlana na ngeweekend every weekend udakiwe ucabanga ukuthi le mali lena ayihlangane etshwala uyakwazi ukuthi imalini ngoba edakwe kanjena nje lo mfana uthana manje abafana banemali zabo umfana mehola u2000 hola imali lo mfana uhola imali ngoba umfana unesinqumo mangabe ufuna ukushada wena uhlala kubo akahlala emqashweni vela hlale kubo nje hole abanikeze kubo u200 rand kuba complain wakubo mathe mam now 200 babonga lokho ngoba phela anangani babothu ingane naye ethatha 1000 mfana ubeka athenga ithikithi aqhubeka emsebenzini umfana uneyinqumo kabi mase efuna ukwenza uyazi ukuthi kule nyanga u12000 zobe senginawo abantu beyinqumo nje bombona ethi imali anayo hayi udlala ngawe lo mfana umfana ongenamali ubonakala eqhamuka nje ukuthi futhi uyabona ngeke kuphinde sizakale ngalutho lo akacingwa akufanele sichazele ukuthi anamali umfana ufuna umbonesa ukuthi ayenamali le hayi futhi ngeke uyiqome ngeke umlo mfana ongenamali ngathi uzumqome eqhamuka nje uyabona inyanga iqome lento uyabona na ukuthi umfana oqomekayo nemali lo mfana yabona uqomeke nje umbona nawe nemali le kodwa manje uphoxe kusukhona sekuthiwa yikho Bhuxulani KZN TV sahle naBhuxulani ngaMpongozo namhlanje sikhuluma zona zasemjolweni Seyitelo Siyabuya Asipena sikwamukela Bhuxulani KZN TV sabukela ihlelo lenqingithi hle naBhuxulani ngaMpongozo namhlanje sikhuluma zona zasemjolweni sithi ake siyicinge ukuthi kunakelephi ngoba uthi uBhuxulani sekukhandwa nemindeni laphana babodwa abanye bakhokhela abanye ezikoleni bayobafundisa babodwa babathengela ama uniform esikole babodwa babathengela ama obhakha bama Nike okunye kungenisile lama iPhone uningi nje nenqondo embe ngena amantombazane kwakhe izindlu kwamfana hey
usibuswa sekuhlukwana kanti indlu yakhiwa nembhede ethenge nefurniture akalotsholwe ngalutho bese umbhede ngihamba nawo umbhede wakho wawuyofuna umbhede wakho kwamfana kanti wena unjani wena kanti leyo nto abafana bakuthanda ukuba ma provider abafana bayakuthanda nje ukuba ama-provider bayithanda intombazane ewungoqo engenalutho noma intombazane ngangabi nalutho noma inakho ibe ungoqo iyathandeka intombazane enjalo abafana bayacikeka intombazane eprovidayo because umuntu wesifazane vese bengithi ngithenga umbhede phela ukuthi kube lutho umfana ufuna makusalelwe makusinqumo sakhe ukuthi akulalwe esikebheni lala esikebheni umfana iyamcika khona lokho ukuthi ubona umbhede wakhe ukuthi awukho right wena wazofaka lo wakho right abafana bafuna lento abayifunayo bayayazi into abayifunayo ngendlela abanegoli ngakhona yonke into yabo futhi mhlawumbe abafani nani nje amantombazane abafana lapha abahlangene khona baxoxa ngegoli yabo ukuthi ihambe kanjani umethi ufuna ukuginqa phansi iplan yakhe leyo utshelela abasuka kubona ukuthi uyokwenzani kuwena futhi uyayiletha ireport mase eyenzile leyo uyabona into eyingozi-ke ngamantombazane abathi abafana bayathanda amantombazane angenalutho nanga-provide alinde ukunikwa yena lokho okuncane nakho umuntu wesifazane waqala ukuprovide kwanento ayenzayo iyamlahlekela i-respect kuyamlahlekela ukuba uyena nje uvele icabanga ukuthi naye usenamandla ngokuthi ukwazi ukuthenga umbhede amphathi umuntu wesifazane wakhanda indlu uvela itshela ukuthi unepower ubese eqala ukukhuluma kumfana enganakile useqala ukuba usathanda ngempela sethi indlu yami la ke akho umuntu ongena la uyabo akaboni nokukhuluma akaboni ukuyiphi engene ngoba ekhuluma nje usekhuluma izinto ezingaphezulu kwakhe zokusama ukutshela umfana ukuthi yena uphezulu kangakanani kanti umuntu wesifazane ongenalutho ohleze phansi kunomuntu wesilisa ngeke umthole sakhe izindlu ikakhulukazi ngoba leyo nto ibuye nje ngoba ngoxa ngayo ukuthi umuntu osemjolweni enza leyo nto isihlupha ngisho emshadweni nje umuntu osifazane kwangathi unamandlanyana nje engathi engawacontrol amandla akhe ukwenza izinto eziningi la ekhaya mekuthi unemali eningi okuningi athi engakwenza kubo uma ekwenza la ekwenze lokho ekhumbulile ukuthi wena indoda obe engagcina sele nomuso omuhle indoda ihambile yayohlala emqashweni eyalala esikebheni ishiya imbhede enzima ngenxa ukuthi umuntu othwana seyilahle i-direction useyitshela ukuthi naye unalo 50 athi uhulumeni okhohlisa abantu no 50-50 umuntu osifazane waqala nje ukwenza izinto vele etshelisene nalo 50 lo wayetshelwe yona uhulumeni kanti ayikho le yanto bangihleze ngisho ngithi ayikho umdlalo kahulumeni lo wane indoda ineposition yayo owesifazane uneposition futhi akubangwa nje inhlobo akwazi ukuba no 50-50 ngoba mawungangena igebengu la ekhaya base kusho mina ukuthi umuntu akadla u50 wakhe asiqhubeke no50 bethu ke bakwethu nami ngizolwala ukuthi kuphume mina nawe lwela ukuthi kuphume athi la ekhaya sidila no50-50 lapha kunezinto ehleze zikhonto indoda ingaphezulu mangabe kuqhamuka igebengu wonke umuntu ufanele bese mfakwe indoda yenza umsebenzi wayo once nje wathenga izinto wazama uimpress umfana ngamafoni yonke leyo nto umfana uzokwalela yona ngoba imqeda uthando iyona azokwenza engakuthandi sekukaningi ngibhuxulana ngoba besisakhuluma nje ngayo le ndaba yethu njengabantu besifazana umkhuba wethu ukuthanda ukuthi sinikeze abafana ukuthi beyilobole sekuze kube khona namanye ama-career aziwayo ukuthi hayi mawuthola uthisha hayi so right emalini iyona nkinga wathola inesi nje lathenga imoto usuyayithatha nephoyisa ungakhohlwa nephoyisa namaphoyisa manje cha phela bonke labo bantu baziwa nje ukuthi bese kusiwe ngani kubona wathola iphoyisa lothenga imoto usuyayithatha sekuyakho ikakhulukazi onke labantu ikakhulukazi amantombazana ngoba othisha I'm sorry othisha bangibuka othisha bona leyo nto iyababhenefithisa laba besilisa ukuthi beba ma hit and run ukuthi uthisha
wonke umuntu usangengqondo kaThisha kanti mhlawumbe uThisha lona umuntu onama plans akhe kodwa ageyinwa lutho kuThisha uThisha adlalele emalini yakhe imali kaThisha iyaziwa ukuthi inamagama yonke wena ungamqoma egameni lokuba uThisha ukuthi imali yakho inamagama iphoyisa lesilisa imali yali namagama imali sakuwe lisa ngeuniform nje nesibhamu sikahulumeni egeyine ngalokho mase egeyine ngalokho amathuba okuthola into lapho lutho kodwa yena ugeyinile ngalokho kodwa wesifazana othisha besifazane namaphoyisa esifazane iwona akavele lahlelwe idirection kakhulu avele uthothi wona mayenemali mabehola efuna uimpressa lo muntu lona aka impress umuntu wesilisa othandweni iyodwa into impress umuntu wesilisa angakuthanda ginqike nawe phansi irespect ngamnika ngalutho uma ukuhlonipha nje kahle hayi baba mina ngineyikweletu baba ungangibheki endabeni zemali nginalutho kodwa ke respect umnike nanso ke into ofanele umnike yona umuntu wesilisa ugeyinwa ngerespect hayi ngemali ayanyanyisa amantombazana anikazana ngemali kodwa niyayithatha sithatha phela kodwa khona hayi ukuthi kodwa besicabanga leyo ntombazane ikhona umshado engizoyicabanga nawo intombazane yaqala ukuphana ngemali nje akusemnandi ukushada naye ukuthi ngathi ngangahlala ngoba intombazane bonke abafana baphiwe imali maqeda ukuphiwa imali uhambe uyothenga ishirt lelo shirt akafuni ukugqokela kulo mniki imali uyathatha uyogqokela lo ngamniki imali uma umnika ucash kwamonto le akafuni ukuyigibeza lo ithengile wena cha ukuthi akakubuzi wena uma umshaya emoto uthi uyosebenzela ngakuphi namhlanje ngifuna ukushaya iround ngalotho uma uphuma ubheka le uyaphuma naye uyocheck umuntu ngale moto abafana nemabe ngemali besa ngestory esodwa hayi ukuthi bathanda wena once ke wamnika leyo nto leyo hayi ungathola nalo umuntu yakhe wesifazane sebephezulu kabi ngemali yakho kodwa nje kubalekile ukuthi linda ube semshadweni kusungayimosha imali yakho ke kupartner wakho because uinvest endaweni enjani right indoda yakhe ayibonala iclean njengoba na uclean usebenza ngoba sekuyindoda yakho bengisafuna ukuthi Bhutlwane ngiyasa seyitolo bengisafuna ukuthi inkinga le eyokuthi ngizofike ngithenga imoto ngiphinde ngimnike nemali yokuthi ngilobole egcineni kosuku kanti yena uyangikhohlisa ngayo yonke leyo nto leyo iyabe isidala lokhu ke sekubiza ngegender based violence ngiyithole sengenza izinto ezingafanele mangithola intombazane sengiyayithatha sengiyigwaza ngommese ngoba manje isengiphuca lokho ebengiyitshela ukuthi sengiinveste khona aseyitolo kodwa Molani KZN TV hle na Bhutlwane nampunga seseyitolo siyabona Asipina sikomkela Molani KZN TV sabukela ihlelo lenqikithi behleli noBhutlwane masahleli naye noma sezohamba sikhuluma yona indaba yasemjolweni ukuthi bakithi uthi uBhutlwane ubethanda ukukhuluma ezomshado but ngoba la emjolweni kubhizi kuyazalwa kwenziwa zonke izinto lezi usuyaphoqeleka Bhutlwane sasuphuma ke manje uzolunguza ngapha uzolunguza ke sibheke ukuthi ingane zethu injani ngoba nathi sike saba khona sinezingxabano zakhona ikakhulukazi nje emjolweni into engithandazela ukuthi ingane zethu zibone ungasale emjolweni mase kwenzekile lelo phutha mana ngaleyo nto leyo iyahlupha sayoba ngithi sadlula khona nje sinenkinga uhlezi ngokuthula emshadweni wakho yankenteza into yasemjolweni inomsindo le yanto yasala emjolweni ayinakuthula futhi yenza show iyazazi ikhathi zenjabulo yakho iyakwazi ukuthi wena uba ngasikhathi sini iveli ikole lezokhathi iyafona izokureportela ngengane awingane bakithi ingane ngo9 emini yonke kodwa ngo9 uzoxoxa indaba euniform ngo9 uyazi ukuthi nginomuntu uthi phela nginedaba namuntu uyabona ingika inento ukuthi yasala kanti kuyasala emjolweni funa bekunderstand abantu abasemjolweni ukuthi ngelinye ilanga bazosala asibonge Bhutlwane ngiyabonga kakhulu ngibonge sinokuthula ngibonge abaphathi be1KZN icrew ye1KZN ngibonge ke nababukele emakhaya ngamakhaya uthando abasanginika lona bane support emangathi sawo nje siyabonga kakhulu inombolo zocingo bhuti useyiyo le number lena u079 4811
960. Siphindile bhuti. 079 4811 960. Mawungifonela kuleyo number sifonelana ke nje mawusixoxa ngomsebenzi sigala ngo8 ekseni bese ngo4 siyaqeda. Nami mazithi 5 o'clock khona enye ibhizi engiba nayo umuntu onefamily ngoba nibona nje bakwethu ngiba busy kusukela ngo5 ukubheka izinto zomndeni wami ngikwazi ukudiscipline izingane ngifundisa izingane bese ngibuye ngiyofundisa nomama ikhathi kunebhizi nje nenginayo kodwa emini ngowenu babukeli. Asibonge bhuti. Ngibonge kakhulu. Asibonge Mbulani KZN TV, sibonge kakhulu Crown KZN TV yenze inhlelo zethu zibe impumelelo. Sithemba ukuthi nijabulela uhlelo namhlanje. Asibonane ngokuzayo ke siyanthanda.